ebafaneni laphayana kulezi ingane zapha zabafana kunengane eziningi ehlukumezekile angisho ukuthi ihlumezeke kodwa ngizothi ihlumezeke because azizona ama-gays but zi-experience impilo yokuba gay ngenxa labefundisi lapha besibuye zithathwe kuthiwa siyasihamba nazo siyendaweni yokuthi kanti ingane ziyophuza utshwala kuthiwa wena nento ingake enkulu lala ngosibanibani le ubunzima yangithwalisa mina labafana as you know ukuthi if u-straight and ungakazi ulale futhi mazolala nomuntu wesifazane waqala nge-gay akulula ukuthi uphinde. There is no going back. Yes. So bona labantwana laba into ababede benziswa mina ngakafiki benza ngaphandle isikhona manje la egcikeni yimo sethwala ubuhlungu bokunyonyomela ebusuku ukuthi manje sengithi ngilele ngiphaphama kunomfana la ongikhumulayo and manje ngiyangikwazi ukusho nginaso isimilo ngiyosho ukuthi manje ngiyakhululwa lapha yana you understand kuba ukuthi nami ngigcine sengihambisana nalento ukuthi manje mfana mefika lebusuku efuna i-hand job ngizomnikeza 10 some of them ngagcina sengilalile nabo ofanele sifihla ukuthi salala nabo abawu2 bayingane yomfundisi both of them lo mncane akaza khishwe ngaphandle kuthiwa yena wenza ukonakala kwaba i-decision yakhe isho ukuthi uyazi kwenziwani la ubaba futhi ngiyamazi ukuthi unje lo mdala uyena obekhishwa because uvunywa ukuthiwa kuba bafana bonke sinabo ofanele unetotolozi elikhulu uyena oyilaliswa nabo abefundisi bonke babemazi ngoba ngakuprove ukuthi bayamazi ngoba nisekho uyimvuselelo enye yesibili eyayisevra. Hello Vochomi, I am back again. My name is Black Aqua, the Gqom Anticle, uCinderella wesizwe. Ozalelwa eNyukhasela, waduma eThekwini, waba international Cinderella. So again, sibuyela NT91 TV on a show called How I Discovered Myself, whereby sizothola kahle abantu abafabulous, angithi nini babiza ngeRainbow Nation, ilabantu laba abacolorful, ukuthi kahle kahle before be colorful usuka kuphi. So join us at NT91, the voice of the unheard. Ya ngiyabingelela kakhulu emakhaya babukeli igama ke nguSiyabonga Mpisi Sibonga Magwaza ngiyaziwa ngenkalo lokusimokey uSiyabonga Mpisi ke ukhulela endaweni yakaMashu L section la ngizalwa ke umama nobaba ya kukanjalo nje kodwa ukuthi ke basheshe bangishiya emhlabeni I was 4 years behamba belandelana ngase ngibe umntwana nje okhula esekhuliswa ubhuti wakhe omdala ya uSiyabonga ke ufundile futhi khona kwaMashu ePrinkles Sabantu Primary School ngase ngishintsha ke indawo sengiyo grade 7 nami ngawuqedela endaweni yasePine Town isikole kuthiwa Insizwakazi ya ngiphinda futhi ngishintsha indawo high school yami ngase ngaya eHillcrest engafunda eNgqongqolo High School ngaphinda ngazoyiqedela kwaMashu osibiza ngokuthi it's J Indlovu High School. Yeah. So Siyabonga. Yazi ukuthi I'm sorry bro because I went through the same situation. I lost my mom day before my birthday. I was 5 years, so I understand. I feel like this interview is going to be very, very emotional, and I'm so sorry about abazali bakho. And I feel like abantu abayazi reality until you lose both of your parents, and you have a story to share. Siyabonga, ngicela siqale usase kwaMashu. Siqale kwaMashu. Siqale ekhaya because tragedy begins at home. Okay, how was it when you lost Uma no Baba when you were 4 years? Did they know you were gay before bashone or ushona kwabo bashiya uSiyabonga abamanzuluks? So ngifuna ungineze yonke leyo experience on what you went through yabo nje. Sibuyele emumva ke ukushona kwamama nobaba. Uma ngizwa istory sekuchazwe ekhaya about uma uzala abafana kakhulu nesabafana intombazane eyodwa ekuyona engilamana nayo okwathi ngikathi khulelwe mina kwaba ukuthi sifisa ukuthi athole intombazane ya kwangake kwasho ukuthi kwangenzeka ke kwaphuma mina uFather God kwaphuma mina ubaba wami ke ngingedwa kuyena imingane ke ukuqala nayo ya
Engifuna ukusho ukuthi kubazali bami kulokho ababekufisa okungenzekanga. I think kuvela manje. Yes. Yeah, ngoba ke sebehambile ngaba ingane nje ukuthi okay ihloba ngazi ngizosibazana zazi ingekho noma zazi ikhona. Kodwa ngabhekana nesimo sokuthi umntwana usengingedwa. Angazi noma ngangingedwa shothi ngihlele egcini part nendawo ukuthi akekho umuntu okhona umuzi uvaliwe. Kodwa uma ngibheke emuva ngathi kwakuyisimo esikanje ukuthi ingane ikhona ayinaka umuntu. Owagcina sekubiza ukuthi kufike ubhuti wami owayisuka emakhaya kuye nomdala ukuthi azothatha kanzi ingane. Okuyena ubhuti wami wafika wanginakekela ke ngendlela anginakekela ngayo. Nokho kwangekuhle kodwa ke wakwazama. Yeah. Into engase ngithi yamosha yamphazamisa endleleni ukuthi anginakela ile mali yayitholwa imayifuku umntwana engasenabazali understand because ngangidlula esimeni sokuthi manje mengabe mekusuku lokhola ngangazi ukuthi kuyaholwa because ngimncane but makusuku lokhola beyihambe ekseni ngisalele endlini umehambile uyokhishwa lo mali le uyophuza uyobuya ebusuku ngo-12. Oh my God. Ukuthi ngidleni akekho nendaba futhi akekho waziyo understand. Ngase ngiba ingane yasemphakathini nje ukuthi hayi kuno umnango umpisi ukhona and ngingane ikhuthele ethi yayithanda ngane ikhuthele yayithanda ukuthi hayi ukhona umpisi mawune washinga akayinqweli washinga kuzoyingena emnceleni nje kuyawasha ngenza ukuthi understand. So ubhuti wami wayengeyedwa ke efika kwaMashu wathola umuntu wesifazane azobambisana naye. Umuntu wesifazane lithi iqiniso akangiphathanga kahle. Uyena ngase ngithi ubhuti wami sesingabeza amagama ukuthi wayengihlukumeza ngendlela yakhe but umuntu wayengihlukumeza intombi yakhe. Ukuthi mase ngibheke emuva sengikubuka wayengenayo ipower yokuthi angakwazi ukumelana nentombi yakhe. So intombi yakhe I can say ukuthi yayinamandla okudlula ubhuti wami ekuthenini endlini mengabe enza into ubhuti wami engakwazi ukuphendula athi ngeke yeke ingane. You understand? Ngale ndlela yokuthi ngeke ngadlula ezimeni zokuthi okay ngenze ukuthi ngaphandle njengengane zonke ngigangile ngaphandle but wayenganayo indlela yokuthi njengomama ukuthi abe nendlela yokungitreata ukuthi abantu bengabheli ukuthi hayi vela umzali nani but wayefika nje angixabune phambi kwabantu nje kanje hambe ngibhonye indlela yonke ngize ngifika vela ke futhi umuntu ozokhuluma. Budam futhi ngiyofikela ke nangishawa kanjani kusawuvalwa indlu futhi still ngishawe. Yeah, kwa umuntu wangihlukumeza ngendlela eziningi iqiniso lithi ngikhule ngumntwana olambayo. Yeah. Kwabo ukuthi ukuze ngibe nendlela yokudla kumele ngisebenzise ebuncaneni bami ukuthi hayi ngingane ekhuthele and ngale ndlela isimangalisa engithi mengisidutsi lento isimangani yayisisemqondo nje lento ukuthi okay mangilambile angiyeka sibanibani isekuseni vele mengifica umshanelo kunezibi la kunezitshe engcolile lapha ngizosiqhubula ngiyisempompini ngingatshelwanga ngenza ukuthi inhloso yami ezitsha ukuthi izitsha ngiyazi mengiwasha lezitsha ngizohamba nalezitsha ngizibheka ngale ngiyoze ngifike efridgini mengifike efridgini ngizofica umfudumezi ngiyokhipha ukuthi hayi kumele ukudla kuhlalele mina ngifuna ukwasha izitsha lokho kudla lokho engikhiphayo sekukudla sengizokudla isikhathi sami shothi sokuthi ngidle. Kuhambe isikhathi la khona ke ubhuti wami kuba ukuthi intombi yakhe sekufisa ukuthi bayalwa mebelwa ngalendlela babengali ukuthi ukulwa nje okunomali siyathukana kuphela but babekhiphana igazi. Ngiyumntwana futhi okhule ukuthi abuke igazi. Kuyakwazwana endlini phahlazwana ngamabhodlela indli mess. Abazali bami uma ngabe ngibheka uma ngibuyisela ingqondo emuva kunezinto abayishile ukuthi indli abayishile ekhaya ukuthi indli wome TV amakhethini abaphila ukuthi khona abazali la furniture right but the lady wayethanda ubhuti wami wayidestroy yonke into ngoba wayelo muntu umediniwe ashona amakhethini yawakwebha ngemmese adabuke i-uniform yami esikole kusuthi kusase kufanele ngiye esikoleni angibe ngisaye esikoleni iyathathwa uniform ifakwe emanzini okuphuza bhakedeni uniform yami sisemanzini imbhede kudonswa imbazo uyagenxwa kwawumuntu ongathi ngase ngizolumisa ngani ngathi une bipolar yes uya destroy endlini before adile nomuntu omcikile uqala adile nefurniture nje kuqala wayeqeda ifurniture yasekhaya uyinto angiyibuka yenzeka phambi kwami. Kuyona ke futhi le messe siyenziwe wayethi mase hambela ugeleya kubo bhuti hambela uyiphuzela hana ndaba umuntu osehleze umuntu otshwala vele
umuntu otshwala sekumele mina ngisale ngiqoqe yonke le mess ekhona la endlini ngawumntwana nje okanjalo ukhula ngokuthi ayi kuyaliwe ekhaya kukanje ekseni mangivuka I have to mengibu intombazane ngiyasi iside eyangifundisa lona into engifundisa yona uvuka ekseni before ngiphuma I have to clean the house. Oh my goodness. Yokuqala nje mengivuka I have to clean the house. Indaba yokudla akekho uzongibuza akekho futhi ozoxa uthi nakho ukudla idlaki before yodlala. I have to clean the house. Into engase ngiphuthumele ukuthi njalo mengivuka ekseni engangivuka I think that's why namanje namhlanje ngisavuka kanje. Ngangilolu ukuthi nje mengivukile ekseni ngaklina lendlu le ngiphumile nje 2:06 but mase kukhanya iminyango mina sengisemnyango ngiphumile ngiyala engizothola khona into ezongena esuku idlale nezinye izingane. Kwaba into kanjalo ke ukuthi ke kamasho ngiphila impilo ekanjalo nje ngize ngiyofika esikhathi like I was until ngaze ngafika grade 5 impilo yashintsha kufika kwakusuku la khona engangilambe khona uma ngilambile ngithatha abangani bami nababaxakile dabaxakile okudlula mina because bona kunabazali bakunakuthi ayi sibambana nowozodla kufani nami understand ngithi bangani asacala ngibhese eboxer nakhona uthi yini engisa lapha eboxer sazi uma sifika eboxer there is a center kwamashene kwakusa Pick n Pay ya uma sifika lapha yana angiyazi desa siyele but safike sahlala nje uma one of my friends acabanga ukuthi ngeke why singambe siyocela izinkwa lezi yabo le mshini osika izinkwa lezimvuthu esala kuthiwa why singambe siyocela imvuthu lezi yana sidle sishot namba lasingene ngaphathi sisicele sivunyelwe sisithathe imvuthu uma siphuma imvuthu futhi bona bayinikeze mina zokuthiwa mfethu wena uzokudinga lokudla no ha ngazalwana ngithathe imvuthu sigihambe sizidla ngendlela siyaxoxa qhamuko sisaba u2 bebeqhamuko sisaba u2 abasibingelele oyedwa ke athi nganzami nidla lento ngoba nithanda noma ngoba nilambile abangani bami basheshe bayikhiphe bayi-exclude bathi no thina silambile nangolambile ukusiswavela wakhala same time like nami nginenyembe ezidobile zingakhala sahagana same time athi mntana ngicela kuba uma wakho fike wangikhombisa uhlala ne-opposite ne-center wangikhombisa la hlala khona wathi ntambama ngicela ufike uzolanda esikhafdini sokudla sakhala from there kuba ukuthi ke hayi sengiyazi ngizodla ntambama hamba abangani bami kuhlekwa kumnandi ngiyangala ngizama ukusuthi inyembezi ukuthi hayi ntambama senginakho ukudla mina bazalwane ngiyodla lapha yana sihamba nje siyaxoxa endleleni until esikhaya mangifika ke angisho ukuthi ubhuti mina ubhuti wami omdala anginayo relationship naye ukhona ngegama ne anginayo mengingena endlini mengibuye kuthiwa ngibuye ngo9 uphuma mengithe ngiphuma kamakhaladi ngibuka TV sekuphelile ngingena endlini ngidlula into yokuqala eyayenzeka ke enye into engishiyayo ukuthi ubhuti wami wayethola yena ukudla intombi yakhe intombi yakhe imphakela kodwa ngenxa yokubuka isikhafini ayiphakela kusona ngiyacabanga ukuthi wayephela ukuthiwa uphakele unikeze nengane kodwa yena wengakwenzi lokho ngakubona ngani engakwenzi ngase nginomkhuthi mangifika endlini ngiqala ngipopole ngembobo yakhe because usofa uqondene nembobo yakhe ngimbone uyadla esitsheni isiphinki esikhulu umedla menginokhubani mina umpisi vula ikhabethe yakhe sifake isikhafini ngingena endlini sengizojwayela ukuthi mina kuyena budi ngilambile ngitsho mhlawumbe uzongikhipha but into esicela kuyenza linda uyeza ufikile nokudla uyazi uma ngilaba ngiyolala lapho sekuseni angizobelala futhi ngadlanga so ekumtholani kwami usisi ke lo ngalelo la ngwanetha ngakwazi ukuthi ngibuyele kuyena ebusuku ngekuyena but ngakusasa ekseni ngenza short ngicela abangani bami ngiphelezele sifike sikuyena usisi uma sifika usisi hlala ku one room it's 4 room but uvaliwe uhlala ku one room longale indli yabo bazalwane bane finishing okusho baqashile la bane finishing ngale nto usofa uhleli phezu komunye oplastic single bed impahla ziningi ispace sokuwalker ispace esinganye sase toilet futhi ngathi isikhulu ngoba ngene walking about 3 space ngibe nama questions ukuthi yo lo sisi uzokwazi ukunakela mabe kunje la kuyena ngibe nama yebona ngibe nema questions amani kodwa ngikhiphe ikhanda lami lokho ngifike ngifica unogogo wakhe ugogo wakhe kubazekile nosisi wakhe omunye sizoke na unenkinga ugula yamafeet angazise kubona boku2 athi uma usisi wami lo ngibazi kanjalo ke baba abantu abangamkelayo kwa right abesethi ke umama ngiphakelwe ukudla
ngidle khona lapho ebese ke ngiyahamba futhi sekubuye sengikube ukuthi sengizobuya sengizolanda isapha ngihambe okay fine ntambama angisazi noma ngabuya yini ngalolu langa kodwa ngikhumbule ngibuya but I remember sengibuya ngolunye usuku ngifika ngifica kusemini ngifica ugogo uyedwa uma ngimfica ugogo yedwa ugogo ajabule emzukulu kunje kanje yabo kube abe happy ngifaka endlini ugogo aphaka ukudla anginikeze ngidle kwakuBrian uma ngabe ngudla uBrian obolile ugogo akabonanga ngisaba ukushutha ubolile ngawudla ngase ngawuqeda ubolile njalo ngihambe futhi sengidlile ngiphila leyo mpilo leyo ifike phindaba yokuthi labo relationship yami nabo igcina isiyinde ngaleyo ukuthi ngasamsaka sengifika khona ngilale nje 2 days phezulu mase ngibuyela kubhuti wami ngiqamba nentombi yakhe ngithi ngilale ekhaya kofokubo kababa because kuseduze kubo kababa wami but bayi ngizofika lapho bayi family ezona abantu bakababa banjani yeah banake lokuthi okay isho ulale kubo uma other day ke nginabo ke osisi siphuma ebusuku besongokuthi sithanda upho ebusuku siyezitolo siyothenga mhlambe ama junk food ebusuku sambe sekuyinye isitolo fast food uma sifika khona sithenge sithi masiphuma qhamuka kubhuti wami udakile ngimbamba usisi ngicashe emva kwakhe ngithina ngubhuti wami athi siya ungacashi ngithi ngiyasapha uzongishaya mika ngibona la athi usisi angacashi abeletho sisi angishiye ngemuva ahamba ikubhuti wami akhulume naye ukuthi bakhuluma bathini angazi kodwa wayikhuluma lento ayikhuluma namhlanje angazi futhi nami even akazangitshela mina namhlanje bayithini kodwa uma sengiphuma sethi woza siya bhuti wami ukuthi hayi ufuna la wena konje abese sithi bhuti wangichazile kwena kuba uthi bhuti wami umuntu understandayo athi sifane ngale mama isafe dabhuti amayibuyele la kuthi conference ukuthi yaphuzwa futhi ngaphakathi abuyele lapho mina sibuyele ke sisibuyele endlini ngilale khona ke kusisi lo after smith ubhuti wami lapha ngabe ngisasibona ukuthi ubuyela phezulu ekhaya okwaba lapho ke ngakusasa ke ekseni sengikhupha sengiyaphezulu uma ngifika ubhuti wami wangishaya wathi thatha isibindi sokuthi uhambe uhlala kuma strangers and uzokhulume ngathi kanje ngashawa okuyilanga ngathi mase ngibuyela khona sengibuyela futhi ezangisengiyosho ukuthi ngishayiwe usisi wabona ukuthi ngiyakwazi ukuyibekezelela lento le akazame ukuthi angithathe at all yes nginxa isimo sokuthi uhlala kwaNdlovu nanani umthetho awusithathi ngawukuvuma ukuthi uyithathe ingane but ke wenzama imizamo zokuthi sigcine sifike lekuthini angithathe ngokomthetho ekungithatheni kwakhe mesifika ke ngasekuyisikhathi ukuthi sisenkantolo ngizosesiba u2 usimele ngivume ukuthi okay nangu mama ngiyavuma ukuhlala naye yini ngimazala kanjani futhi nami ngifuna ukuhlala naye ngikhulume umama veze kuthiwa mama usebenzaphi asho mama thangisebenzi uyakholwa kwesiphathi mama ngiyakholwa uyakholwa nami ngiyakholwa kwesiphathi yeah athi angisebenzi inkantolo isichitha lapho ithi ngeke ukwazi ukuthatha ngana usebenzi wabhele wakhala ngakhala sabamba lapha ngokuthi asihlukane yabona inkosi ngantoni there's nothing I can do ayiqhubeke lento hayi sihlangane inkantolo izivuma ukuthi ngiphume ekhaya ngiyohlala naye ekuphumeni kwami ekhaya ke ngihambe ngihlale naye umama sihlale kulo one room njengoba ngisho izinto zayigibelele mina la ngangilala khona ngangilala kosofa phezulu ngene umgodi wawo ila ngilala khona mina ngiyiphose lapho ngiyilalela ngifuthi anginankinga ngaba happy lapho ngajabula kwazi kwafixa sokuthi bashintsha indlu sathola big house orentisayo samba sawuhlala lo big house ngayingane nje futhi eshintsha kakhulu phala ngisho emzimbeni imphathi ngakwazi ukuthi wathathwa ila mantombazane ngayingane nje ikhula ngaza ngakhophela impela nje ngaza ngafika futhi ekubeni ka grade 7 ngihlala nabo nginabo kwase kufika sokuthi ke manje sishintsha indawo nabo yeah sekufanele kuyodlalwa ePound because umnikazi wamuzi athiwa esefuna ukudayisa umuzi sambe sePine Town ePine Town ke ilapho uthe khona ngafika khona impilo yaphinda khona yaqale yashintsha okay before sePine Town ngifuna nje ukuqeda the part yakaMashu so nalenkathi ukaMashu being emotionally hurt, physically hurt,
i-safe space yakho siyathola ukuthi ulo sisi ezansi owayaku Yeah. right uke mention futhi umndeni kababa Yes. in all of this akuphi in all of this like kwenzakalani engakusho ngemndeni kababa is that ezingangikushila ukuthi from ngish uma abazali bami beshona ngaba umntwana ngisingathiwa uyedwa yes angazi uma babekhona ama families amanye ama work angangazi yeah but ezingikhula sengiyabona ukuthi isimo sikanje ekhaya kama wami the normal family kuyaphila but esadila kababa wami kudliwe izambane likabonde ba right ngalendlela ufundiwe kuyacaca nje kuyacaca ngalendlela so mase ngibheka ukuthi babe namandla ukuthi bengenza konke ngami ngifunde ngize ini nginakekeleke ngibe right kodwa kwathulakala it's like ngisho udadewabo kababa yeah iza ngisho udadewabo kababa wayethi hayi akashiyanga ngane angasho ukuthi it's like kwengathi akashiyanga ngane asazi lutho ngaleyo ngane kwathulakala kanjalo angazi you understand kwathulakala kanjalo ukuthi nje asazi lutho ngaleyo ngane ngoba ukumgcina kwami uanti wami ingenkathi kwakuyingicasa kwakudikhathi sa December because ngizalwa ngoDecember ngangikiyena lapho futhi kwakuyikhathi sa Christmas okuyila khona asifuthi akwangazi ngimncane kakhulu because ngaze iphuthe ngabanalo ukuthi ngaze ngachamela umbhede from there because abantu abayitshelayo abane class ngesikwazi ukuhlala nalengane phutha lo mbhede uchamela umbhede asibuyisele ekhaya into engenza futhi ngize ngithi shuthi ngangingane ayibekwe egcekeni ingoba ubhuti wami aze kuthiwa nansi ingane kamama wakho la ingoba kwakuyisikhathi la khona uanti wami esefika ekhaya wazongishiya ngesithuthuthi esiphindi kanje egcekeni kungekho umuntu umuzi uvaba ithaqo wathi wangishiya kanjalo kwakuthiwa nansi ingane nesithuthuthi esiphindi egcekeni ayinamuntu. Okay. Oh my goodness. Yo. So Roxy, because ngingamanje safika sekusiya. So you're telling me ukuthi uanti wakushiya indlu ivaliwe with nothing. The only thing akushana is to speak. Oh my goodness, this is yo. So when it comes to sexuality yakho, so you've been gay throughout. Don't you think ukuthi mhlambe imndeni the reason they walked away it's reason inxa ukuthi isitabana? Engakusho ukuthi wani ngangiyingane ngisho ngangiyingane eyiphila lesaseme ngikusona. Lento yokuba gay yayingakahlali kumina ngale ngithi ngize ngithi I'm gay ngangisayingane nje umfana nje ngiyaphithizela ubugay bami buvuke mekudlala ukuthi ngisikhathi ukuthi ngiyadlala nengane but when it comes to ukuthi manje ngiyingane kufanele ine reality yayo ngale ekufanele iphile ukuthi wena ufuna ukudla mina wenza ngangihleze ngiphila impilo ukuthi mina ngiyingane nje ezinakile so impilo yobugay ukuthi mina I'm gay noma ngize ngibe nesicefe kubona ukuthi ubugay kuba kuyisicefe ngangaze ngabanikeze lelo thobo lokuthi angibe isicefe ke manje kuba gay so kwakuyinto engase ngithi ikude kubona bayibonisa uphaphile wenza ukuthi nokuthi because now sebanezinto abayisho ukuthi sasikubona vele okay because akhona la moral factors enginawo basho ukuthi umntwana kanje but kwangasiyinto yayingase ngithi kubona yike kwi spotlight ngangafana nengane yomfana kubona nje ukuthi babebona but there is nothing they can do. Yeah, so angeke ngisho ukuthi kwabahlehliswa ikona cha. Yeah. As into yami siyazi yathi as always most yabantu imndeni yakababa iyahlehla isikhathi esiningi kubantu vele kahlali nabangabanye bamaplaces bakhetha ukuhlehla bahlehla yes bayihlehlela bona ngokwabo even futhi abantu abazalwa osisibama wami basihlehlela bona ngokwabo both families benza into efanayo iqiniso lihle. Okay. So ungitshela ngifuna ukuthi manje sisuke kwamasho khona usisi ne rights uhappy ukhuluphele umove ake from kwamasho to Pinetown ubhuti wakho wa react kanjani? Okay,
asiyeke lokho kwabhuti wakho umphakathi wakaMashu wawutreat kanjani during that time of you being a boy? Phakathi kwakaMashu when I was young ngangisigqila nje sabas ngalesiqila noma ngayinsani na akekho umuntu ozocomplaina ngangingane nje isiqela ukuthi nje hayibo izitsha amaphenti ngibuya kusande kwabasheni amaphenti ngiwawasha ngokuthi ngiwawasha kubo kababa hayi nganginalowo mqondo but ibongo ziyafana bakaNtuli nababa makaNtuli but mina bas introduce ukuthi somndeni kodwa babe ngibona babenza kakhulu ekutheni ngithi hayi washa nani ngangihlale isikhathi ngangihlale ngibonakala kaNtuli ngisebenza ngisho kanjalo because ngangisathi nakhona isekhaya kodwa ngithi futhi ngoba ubaba wakhona umuntu okushuthe kwakuyena ngicathi owangenza ukuthi ngajwayela khona umuntu ubaba ekuthiwa babuNtuli I think uyena wayengithanda ngaso sikhathi sithi njengengane yakhe you understand owangenza ukuthi nemndeni wonke ngcine mina ngithi hayi shothi isekhaya ubaba omncane wami lo mfana kababa wami understand because kaNtuli nganginani ukuthi umndeni wami lo kanti hayi ubongofana just that I was young bathola ithuba lokuthi hayi ke sesinengane ayisebenza yenza ukuthi ngase kwaziwa ngisigqila sakhona ke you understand so kwi community nje yamakile ongane nje leyo enza lokho zinto futhi ukuyibhiqa ngokuthi yenza ukuthi ngangibhiqa ukuthi ngenza ukuthi ngishawe futhi because can you imagine kangafisho 10 years ngishawa abantu umphakathi mina bengisathi ngizobuza sakaza phansi ngaqhuma umlomo ubhuti wami eqhamuka wafika ngibamba isandla wahamba nami asangakhuluma lutho wangisendlini ayifuna futhi mesibedlela nginika impama eyodwa nje ukuthi wenzeni ale ngalazi nakhona akulona futhi icala ngalandzela ngenza ngapha nalokho kwaku 100 rand engawucosha umanzi egcekeni kodwa mase kuphuma igama kwaphuma igama ukuthi sengitshontshe 100 rand kwaba into kanjalo ke necomment yami manje yo I'm so sorry yo okay sePinetown ke manje you're in grade 7 sesikoleni you moved in alright awusilandisele ngalokho sengifuna ukwazi ePinetown in grade 7 whereby usesikoleni nje ungilandisa ngalokho ake siqale nje lana from primary esikoleni primary angaze angilisho nje angaze ngahlukumezeka ngabo umntwana nje uthandwa thisha bonke uthi nje siyamthokoza ngoba ngumuntu into yakhe futhi benza bangithanda kakhulu ngomuntu ogifted when it comes to spirit things kuyaziwa yes because esikoleni ngumuntu oyi-prayer warrior like benginomkhulu ukuthi ekuseni ngimele uqala iculo mama futhi kunezimo ezikhona esikoleni I'm the one uyiswa phambili kuthiwa ngithandaze and ngiyena futhi umntwana onesibindi sokuthi angangena kwi-fasting and i-fasting la ngayiqala khona ngayiqala ngoba sengihlala nabo because babantu abakholayo ngibona abantu abaqala bangifundisa ukuthi there's something to fasting so okuyinto esikoleni yangekhela ukuthandwa noduma ukuthi so sho sibanibani uthi bekathandaza kuphuma ilimi la qhasha ingane ngangilo mfundo njalo when it comes to futhi ebafundile ukwenza lento ukuthi ungadeli kuthiwa hayi wistabane wena ngangiyimonitor lesikole ngidume ngokushaya ke when it comes to ekumonitoreni because ngayithi mengiqhamuka ngisho grade R kuthiwa nangumpisi ubona idulo ikhala kuyahlalwa phansi kuyatholakala so kuyingenza ukuthi ngisho sengiphuma ngase ngafika from grade 7 kwakuyinto engenza ukuthi kuthiwa hayi umpisi siyamazi siyahlonipha nje even now sengiphumile ukuthi primary ngangena high school sengibuyele kwaMashu ingane zonke shabangangami bayangihlonipha they know ukuthi yila bayikhona from primary because I think babambele yanto ukuthi wey umuntu onale yanto so nje ngize ngifike khona ePinetown ke ukuveza ke la iphathi yokuthi ke ukumethana kwami noMvume baba yi-safe space yami ngalendlela yokuthi ubutabane bam kubona baqala ba show off ukuthi ke after isikhathi eside bona bebebone but babengafakile ekhanda but baqala ngosengikhula ukuthi nansi ke ingane kanje baqala ubutabane bami ba show off kubona ukuthi ke ukanje because baba usisi wakho umuntu ophaphile omehleka ngamuzwa ngale ngweqe kuyamenyezwa endlini and kulamagama abasetshenziswa njengoba abantu besifazana abasenza abantu besifazana ukuthi kuthiwa menginendaba eshisa kuthiwa siyagovuzwa you understand but nami ngoba ngikhona lapha endlini ngagcina ngingena kuleyo language khona ngumfana kunjalo kwakuyinto egcinisa ingqoko ukuthi hayi ke manje ke ubutabane bami sebuyavuka sebuxhuma la ukuthi sunabantu besifazane ke manje yes you understand sengamesixoxa sekuyini ngisho mengiphuma esikoleni hayi ke wemazi yagovuzwa you understand ukuthi okwabenza bona ke babona kwaba ne red flag ukuthi sho ngani kanje
you understand kodwa bangakukhombisa bazange bangikhombise bazalana ngaze ngabona ukuthi bayazi awuyithi ngokwami mama ngithi ngifihle ngiqedile ngoba umuntu abangase ngibona ukuthi okay umuntu abase ngiyabona biyavela la hayi abangabazi la khona elaqala khona basho ofona ukuthi maybe ngabe bephumile mhlawumbe bengekho uma ngisala endlini ngigqoka amahilabo ngizizwa ngusisi nje ngifaka amahila kanti lezi day la khona bathi bayafica endlini ngiwagqokile bangibamba kwenza ukuthetha uthi hey wena siya khumula leyo nto uqoyeleni hayi ngithathe ngitshele lapha yana khona futhi abudaleni bami sengifile ngafisa ngifuna ukhulisa ngoba sengiqedela khona okwahamba ke isikhathi ke khona la ngathola abangani ePhayantani babafana because lo ngingumuntu ojwayele isikhathi onenhlelo kuba abafana ngathola abafana engazi ukuthi ke kubafana cause angaze ngisho ukuthi guys I'm gay shuthi indlela abona babona ngayo napho uthi gay kuze kufacement sokuthi manje sisho sisodwa nabafana baplana ukunganga you understand baplana ukunganga sesithona impela khona there is a day I remember nje I think babe u7 endlini bahleli phansi sikuzipela ukuthi hey asigangeni imini okufanele agetshelwe who nakhona futhi akekho tshela ukuthi sizogibela lo bayazi ukuthi simele sigibele lo so angazi noma ukuthi yini ebatshelayo because angazi ngithi mina guys I'm gay kodwa bona futhi babeyibonela ngendlela kwababona ngayo so okuyila yaqala khona ukuthi manje ke sengi experience impilo yokuthi manje naba bafana la kwahamba ngawumntwana ukuthi ke ngaqala ngaba nefone from grade 8 ifone manje bakuyona kwasho ukuthi kwangathi ngumuntu okade abanayo ke ngajula nefone yangifundisa ezinye izinto ukumithana nabantu kanje ngikwenza lokho ngemfihlo funa nami ilokhwa namaphethi ndende ilokho kwaqala sengiyaqala ngiyafihla nje ukuthi mina ke ifone yami ayithinti endlini sekuyazifuna ayifuna sayangeni ithinti ifona loyo as times goes kuno guy ke owayeshela angasho ukuthi wayeshela because baze bazwane nje umfana wakubo umngani wami lapha ePhayantani then ubhoti ka ngani wami mina sengijela ukuvakasha khona ngagcise majoyina abo sengathi ngi part of a friend yes so ubhoti ke lo agcina naye sezekhaya ehamba nabhoti wakhe maybe ekhaya mithane one of usisika lengimbiza ngomama ya amithane naye kuba uthi vele eje yodwa kube nomashelana kodwa futhi siyadlalwa yabona umsangane kanjalo uguy lo khanga isikhathi mina ngiba na crush kuyena kodwa ngiyafihla futhi because ngithi hey akufanele azi umekazi ngifile uzobatshela hayi bo ukuthi ngondlela ukuthi kuma ekuhamba isikhathi ngakwazi ukuba nesibindi sokuthi angimbhalele ngoFacebook ya ngambhalela ngoFacebook ukuthi ngiyakufuna wathwathwa ngamvezela konke ngami ya ekumvezeleni konke ngami lokho yaqala lapho ke inkinga ngicathi wangimpimpa kuthi nansi inganini yenza ukuthi wasendela bona kwathulakala bangangithethisa futhi kwayi ukuthi nje ngathi abazilutho but as times goes kwaqala endlini kwafika usuku la khona ke usisika mama waba nendlela ehlukile yokungitreat mephekile akangiphakeli uzophakela uma wakho futhi usisengafika ngayo usisi umuntu mephumile etown uphatha islab mhlawumbe yogurt okasi yami efika angazi khense ukuthi mhlawumbe childish ke futhi yena nje ngisho umuntu onomsindo nje owenza izinto dramatic ya kodwa sangobuka ukuveza ngathi way childish ya cause uma kufika isikhathi ukuthi uma usisi wakhe ungiphathela lezo zinto lezo uthi nakho siya ngiphathela ukuthi indlimi yaqhuva uyadinwa understand uyadinwa waza waqala wakufundisa into yokuthi ukubhinqa seqala leyo mpilo leyo athi abanye ukuthi shuthi kukanje aqante kanjalo okuba ukuthi ke hayi utshela isilima nami ke ngizoyingena la eqalayo nekuphathelwe futhi yena ngingumuntu like mina ke anginandaba anginaki I think umona ngaqala lapho ngibona anginawo umona anginaki kodwa mase futhi okuyimina ophatheliwe ngase ngiyibuyisela into back ithi hayi ke ake ngidle yogurt yami ngibe ngivula ifridge ngivula ngokudunusa ifridge ngisitshela okay ake ngidle yogurt yami uyadinwa nakhona lapho into engagcina futhi lapho and lento useyenza kasana ukuthi hayi manje useyangibulisha ke manje mekwasha mina washiya umuntu onokhuthela
nakhona ngiyasebenza strong-ke ngibadlula bonke. Mekwasha mina iwashing, had to wash yonke yakhe kagogo kama eyami. Yonke labo basically ngibawash bakugcwala olayini. Uma kwasha yena ngiyaza ngiwashele mina. Washika sisakhe kamakhe yami izoyibona mina. So kwase kuba nempilo kanjalo ke uthi ke manje mina ngifana nombosi wami washela. Hayi ngiqakwe yena unazo izandla. Kodwa mekuyimina ngaze ngisha ngempama. Uthi ngithathe washing yakhe ngayibuyisela endlini. Hayi into ibe kanjalo ukuthi ke kube kuningi kodwa kungihlumeza ngakho ke izinto ayizenza so sometimes wena nomkhubo ukuthi avule wardrobe mevule wardrobe izinto ezikhothe ngebudedengu ne athi usibless isilima esikhothe la ngithi ugogo khothe lapho gogo hlele vele la you understand gogo vele intandokazi yakhe ke lena kuyona intandokazi yakhe ayinothumayo yona mthanda kumsekela everyday you know yana yonke into ngithi ugogo nje khothe lapho asisuke sometime athi nje ngempama asha gogo shami ngempama bengakhulumi nawe wena hayibo akekho mama nginefone lapho ngithatha ifone semtha ngibe umntwana uthi sengikhathele ke manje sengikhathele sesikhathi engibhizi engenza njena and ukwenza uma ngabe siswakhe engeke akangibeka isandla siswakhe khona ngithatha ifone ngize ngifonele wona ofisi sengangimthanda khona engamshiya kamasha ekuthiwa umpume naye sisiloyo udayisa airtime asatsho ngithi ngangijolo kuthenga airtime kuyena ngimfonele ngoba phela yena umuntu engikwazi engase ngithi ngisase ngijolo ukukhuluma naye since ngingaliya ona sanibuyile kwamasho no ngasangaba sasangale ngimfonela mina ngisase Pine Town ngimfonele ngifone ngithi hayi ngifona ngikhala ngithi ukuthi lokuthi nombuso uyangishaya ungishayela ukuthi usesinayo omunye umuntu onomoya ophansi angazi ukuthi uzoyilamula ithini indaba vele ngefoni nombuso comment ngithi yabona ke yasho into yenza makwenza izinto lezi ngizofonela abantu wena kube into kanjalo abuye siswakhe ngimtshela kwenzeka ukuthi phakathi kwami nombuso namhlanje iqiniso lithi igama ehlala lisebenzisa kuyona yonke izimo kuyona yonke into yangisho ukuthi ungamnaki nombuso uhlaselekile sengabamba ligama ukuthi okay uhlaselekile uhlaseleka kumina njalo ngibambele lo gama ukuthi sho njalo mengireport iyona answer and there is a day ke la ekuphakole phakathani ke wathola khona iboyfriend kamakhelwane kwi-boyfriend lo khona sejolo kuya khona aye kuyona mefika khona shothi imphathela ama-Doritos nana shooter post ngivula i-status ngi-check ngisibone i-status ngithi hlela lapho kamfana udla ama-Doritos apholisa ngamaseko dry umuntu wangene abuya wazendlini wazongishaya ukuthi ngikhomente kanjalo nje hayibo wangishangaza ngakhe phansi usisi wakhe la ngimbiza ngomama uhleli kusofa wefunda iBhayibheli wangishaya phambi kwakhe wangaqhuma ushaya ingane kanje wangishaya waze wangikinya phansi ngishaya lapho khathi sengingi umoya ungathi uyaphuma wathi usisi washika ameli lodwa soka sithi mayifa ingane yabantu wena uyofika uyoshoka ukuthi ibulawe yini washo njalo usisi wakhe enkingi wangishaya kanjalo ke ngoba ngishaya ebusweni ngempama ke azenkinga sengivukela nobuso ke wangishiya wabuyela endodeni kanjalo isikhathi ke masihamba futhi khona lapho kufika isikhathi sokuthi no man sengikhathele lo muntu ngihambe bazalwane other day abuye kuumuntu okuthiwa uthola i-interview for umsebenzi kuvuke idemon namhlanje ngazi ukuthi kwakuyilana eza yini ukuthi bakuthiwa interview for umsebenzi dala uma ID nani zite kanjalo umebuya other day uye ebusuku wenza inzipho nani afike angene nje bathroom sikhoma sakhe ngiyasazi hlala ama-ID izinto eziningi angene bathroom cha mashiya isikhwama phikwa basket washing bathroom mina kwangathi ngidirect wa demon ngaleyo langa lithi nje sokoma kuseshiya isikhwama lapha yana ufika uthatha leso sikhwama uyasifaka emgqomeni sonke hayibo manje uma ngifika esikameni khona ngizivule kunemali engakanani there's money la naka amakhadi onke akhona ngikuthatha sonke sinjalo isikhwama ngiyosifaka emgqomeni khona ebusuku leseni umgqomo uyahamba ngoFriday ngisifake emgqomeni sen imina lo ave ngivuswa for umgqomo badede ngazivukela for kuyokhipha umgqomo ekuseni eli abelele kwakusamnyama nje umnyama awuthwala uplastic ngehla ngomgaqo ngiyobeka umplastic omgqomo emgwaqeni onesikhwama caba kufika ngithatha imali ki udla imali wena ngihamba nemali ngendlela engangidinwa yakho kwase kubuya konke ukuthi ngisibambe ke mhlanje ngikwenze lokho ngiyokulahla
ababonanga ke ngakusasa ukuthi isikhwama sikho lapha noma akarecognizanga ngakusasa ukuthi isikhwama ngishiye bathroom isikhwama just like ushiye somewhere else hayi ngisengekulahlile kudlula uhamba umgqomo futhi kanjalo indaba sisekuseninke manje sekuyahamba sifoma nasize yasona ukuthi interview isikhwama sibhekwe hayi kube yimi ukukhuthalela for ukusibheka futhi kakhulu ngigibele ngisibheke ngigibele ngisibheke isikhwama ngithi asikho isikhwama ngisithole hayi ukuthi isikhwama impela sitholakala endlini ngona ngani ngatshela one of my friends uWhatsApp ukuthi sengenze into kanje kunombuzo because angihlale ngikhala kuyena sengenze into kanje kusibanibani ngalahle isikhwama sakhe athi really ngithi ya yonke sengenzile manje bona ke angazi uthini abacabangisa ngokuhamba ukuthi esephuthwe interview yameqa kanjalo emphutha angazi uthini ke eyabenza ukuthi bacabanga ukuhacka ifone yami bayihack ifone yami bakwazi ukuthola access ukuthi bangene kuWhatsApp kwami yila bathola khona ukuthi mina wenze lento wathatha isikhwama and sesisi-discuss ecathi esincathi siphele ishinyanga ngikwenzile kwima bezothola and uma ngabe bethola kwangabe ukuthi sitholile siza kuyena sizomshaya osiyana bathola but kwi-communication yethu ekade ebikade flow endlini kumnandi kusamnandi kwaqala kwashintsha iphunga phakathi kwethu ukuthi manje mangibuya ngiyodlala ngithi mangilambile ngazongidakelwa mina hayibo daza yisho since angithatha usisi wakhe futhi umuntu like unesmile ebusense ukuthi yahleka ismile sokuthi there's something oyazi ingqondo yami ngendlela eshesha ngani ikhube content awucabanga ukuthi content sebeyazi wena ungayazi ngithi na ngabe akufiki uthi lento akufiki ezalana akufikanga uthi lento kuba ukuthi ke hayi ke manje kuba ukuthi ke manje okay kusiyahamba isikhathi ngithola ibedroom ngikubona boyi2 endlini ugogo ungcono angitreat njengabo ngithola ibedroom ngikubona bonke bona boyi2 endlini for isikhathi sango 2 weeks kufika isikhathi khona kwakuyiSunday and ngangizoya ngedwa esontweni and umama uthi angiye esontweni uma ngifika esontweni ngangi-hype kakhulu mina othandaza ngangikwaku nice Sunday uma ngifika futhi lapho like just as I said ngangithandaza kakhulu that day kwakusuku nje engangi-active ngalo kuna wonke mina ngizoshipa kakhulu kufika isikhathi sokuthi sengiyabuyela ekhaya and ngibuyela ekhaya ngiphethe isicathulo esisodwa ngesandla esisodwa ngisigqokile esisodwa ngisigqokile into engenza ukuthi leso sicathulo futhi ngisiphatha kwakubuhlungu unyawo ngihamba ngiyaxhuka uma ngabuza kanje ekhaya ngifica umeke ethini uphethe ifone khona umuntu akhuluma naye efonini angazi ukuthi ubani uma ngifika ethini after isikhathi esango 3 weeks ngitreatwa hambi la endlini kuleyo Sunday leyo ngibume esontweni waqala wa nice washintsha wathi hayibo siya wahamba ngesicathulo esizokwenza njani mntanami ngithi sibhlungu nami ngiziba kunaka ukuthi wasuba nice manje ngizibe uthi hayi isicathulo sivele sababhlungu angazi masho ukuthi ikhona yini la khona kuba ukuthi ke siyangena naye mina endlini sisuka from driveway siyehla siyongena endlini uma singena endlini angibothi mangingena uyasala ekitchen uyalokhu ufaka ingidi oh my god ngingene Sunday into engicabangayo nje manje ngifika endlini ukuthi ngithathe ingco zami ngiya kumngane wami lo ngimjwayela uphutho ngifike kona siyofunda you understand ngithi mina mangingena ekamereni ngiphambana nosisi wakhe kanje ngithi ngiyangena ngiyakhoma ukuthi mina ngizongishintshe kakhulu ngizofaka uphaqe ngiyakaphutho ngiyofunda kunomsebenzi ngine assignment efanele ngiyena athi sisi ungaqala uhambe ufuna ukukuthuma ngisanaka lo uma khona noma stand endlini manje stand yakho ingane encane ukusisi washo labazana ubusisele nomuzi nje warantisa ke ngawo lo uma sefuthi nakhona lapho ngisanqaka lokuthiwa ngizofuna ukukuthuma uma stand hle kanje by pajama kusofa siyacela uze ngalana nami ngikhuluma nawe phethe ifone angithola abangineza sho ukuthi ngishintshe ngaya kuma stand uma ngihlala kuma stand sabe ngibona indlu bamnyama ngale isicaba siyakhanyisa ithoy ngoba uma ungena kitchen uze bathroom isicaba sivule siyakhanyisa ibathroom sikuvuliwe umnyango sanginake nothisa kuvalwe shomnya kumnyama manje la endlini uma ngingena endlini uma okay ngihlale kusofa uma ngihlala kusofa ngisaxakeka uzwe ngaphakathi ukuthi secontagious manje ke sekuyabheda no ngashubile shubile anisikwenzakalani kushintsha amathumbu ngaphakathi kubanda
ngithe ngisathi kudlala bavele ifonini yakho uMasten adlala ivoice note yami ngitshela lo engamtshela ukuthi mina olahla isikhwama ngithuke ngibamba usofa hayibo kwenza bayithatha ivoice note after that kudlala ivoice note engayisendela umfana lo ubhuti wami lo ngimtshela ukuthi ngiyamfuna mina ngistabana kudlala yonke into kulo engafika ngaye la washintsha emehlweni angena ekamereni kusalala lesema record no siswakhe kwaphela lokuhlade kwenza washintsha ebusweni kwayinto bayilwana abantu engazi ngiyibona ngene ekamereni wadonsa uplastic omnyama wadonsa into yakho goxhuka wayishapa wathi uzokhuluma njani into ngisaza ngoplastic omnyama shotho nezinto zami zonke uzokhuluma njani ngikhathi shesho nje abayisakaza ekhanda udinile akazi lokho ngithatha akaza ngishaya ila ngivezela khona ikhanda lakhe that day uzokhuluma uthi useswami yini le oyenza kena wena nja kwashuba endlini kwami ngathi ngizama ukuchaza ngathi ngizochaza ngathi ngizama ukulanda istory guys makade ngizama ukukutshela ukuthi kuyahlukumezeka ngenze lokhu nami angiyiqhathi but ngikwenze ngazi ukuthi ngangidirect wayo angithola nje ithuba lokuchaza shawa athakho umuntu oyigqokile asikhomula iskipa donsa ngiyomshanela ngashawa bangishaya endlini bangishaya ngiyahayiza so umuzi oqala la ngihlala khona landele eminye landelayo 1-2 isiphelile mengikhala la ngala komakhalani ihlathi leli khala futhi angiziwe umuntu ngikhale khathi ushawa nakhona ukhala into yomshanelo ikhala ngalendlela ukuthi siyastaka siphinde sisikhumule ngisengisikhumulile iskipa ngiyasaqhaqaza ukuthi bakhuluma ukuthi ngizokushawa la ngilikhumule ibhru ngisize ngisale ngiandal sithi sala isho enqindi yomshanelo sekunjala shoni uyabona ukuthi ube bebeyihlele kahle lento bekuzothiwa asilandele zonke izinto esomshaya ngazo siyibeke la manje kungishaya kwaba into yavele yenzeka shuthi ngisasimshaya ngahluleka ukuchanisa ngisathi ngisho uma stand athela impama yakhe sofa ubuso bube duma yazi into kwawusayizwa uyashaba usayizwa uthi ngiyashaba ke manje sizonke ethi nje pha angisayizwa induku kube into kanjalo ukuthi no bayangishaya ngicese ngenqomo ngashaba ngaze ngagoqana kanje ngishawa wayekamera nodonsa ibhandi lami lesikole umethi kanti sengibheke phezulu uma ngisengibheke phezulu wayelimethi shaya ibhandi uma ngishaya ngebhandi sengishaya insipho ngishaya semthami uma ngishala kwangathi kwathi fuze semthami ngafutheka semthami ngasho ukuthi ngaba nembobo ngablida la esiphongweni sami okwabo usuku lami lokugcina nabo kwathiwa ke insha ibuyele kubo bafuna ngizwa sade story kwenzakaleni ngathi ngiyachaza ngathi ngingashawa sese kunjalo mangivula ingubo bese ngikhuliswa zona zathathwa ingubo ezinhle ngithengelwa zona ngithengelwa zona imali yami grant bazalwana hayi ukuthi imali yabo kodwa ukuthi siyasithatha lezi ingubo zemali yami hayibo sathathwa ingubo lezo then kwabuso kuba ukuthi mengivula platform into ezoyiqoqa yidwedwe zeyidwedwe ngaqoqa ezazingcolile washing ngifake iwashing ngiphume ngithola isoplastic omnyama ngenhlanhla uNkulunkulu emuhle eminyango kwabile kwathulakala kwangaba khona ngisho abantu angidlala nabo abadlali babona nangu siyawubhekene nesimo sokuthi kwangaba khona ngisho umakhelwane bakhipha imali ngako 30 rand sizongisusa from khona lapha ePinetown ungise ePinetown Center e-shopping center yonke ngigibele taxi ezongisa kamasha mengifika basho ngehlisa station I have to suka station ngoplastic ngephethe plastic omnyama manje ngingcolile ngivusa igazi ngiyekhaya ngibuyele ekhaya la ngivela khona kube into kanjalo ukuthi-ke emgaqweni bangihamba ngifake etaxini ngigibele etaxini ngenhlanhla kunomama etaxini umama lo ungibone esontweni ngiphuma esontweni naye uyangazi ungikhonzile ingane zakhe zingikhonzile umama lo athi abazalwana bakwenze nje ngithi bona ilanga qala khona inyembe zangenazo engaphuma ngendlini zaphuma etaxini inyembe zami mayiphuma ngakhala datshelwa wodwa abantu hey bakhala abantu etaxi kwenzakalana ngikwazi ukuthi kwenzakalana ngaze ngafika eCenter ngehla ngagibela itaxi ngaze ngafika futhi station kwamasha ngifika kusakhanya manje ngithola phathe onyama nginje ngegazi ngisuke lapho ngiyawalka ngiyaka ekhaya uma ngifika ngidlule ngakwasisi lethumbume engemjwayele ngoba umashi la ngikhona ngisho ukuthi ngahamba kukuhle ngase nginamahlo ukuthi ngizobuya kunje ngahamba kukuhle ngasaba ngadlula kena usisi loyo ngimjwayele ngangena kena ngithupha into kwenzakalani ngamtshela sonke istory wathi hlala uphume sekumnyama ngokuphume phansi nokubona nje mangibuyele ekhaya akukho umuntu badakwe bonke abakhona bekhe endlini kwangaphosa uplastic omnyama impilo yami kwangakhipha isinqonisi ngiphuma nje manje ngishawa ngiyephi ake ngeke kubantu engibaziyo ngabantu engithi abayise space yami
ngiyoba kwenzaneni kanti cha abayi-UNICEF yami abantu abahlekisa ngami ngempela-ke la ngichaze kuthiwa wawuthi wena wenzani vele wawela inhlupheko yakini bahlekisa kanjalo ngahlala lapha ngahlala ekhaya isikhathi esingango-2 weeks ngabe sengireceive i-call and losuku engireceive khona i-call sengisekhaya ngangisenayo ifoni ngosuku lesigameko ngixosha babaphahlaza amafoni ngahamba ngomuntu ongenalutho so i-call yangena kubhuti wami omunye ungaphuzi but ohlele up and down-ke wathi kuza ama-social worker ngicela ungayi indawo namhlanje kuthiwa ama-social worker afonile hayi ngihlale nanyami uma ngithe ngisahleli qamuke imoto-ke BMW emnyama ngithuka ukuthi yo ahamba ngale moto mekuphuma befundisi engibaziyo and la befundisi laba mengibabona bangukuthi ngiyabazi but angibajwayele kakhulu bangicela ukubona iy'nkonzo ukuze abe-worshipper ngibangazi mengibabona vele ngikhale ngibahage ngigqumile kubona babhanqe ngibahage bathi sesisazi sonke isitori sizosiza wena la bafundisi manje bonke-ke bawu-3 bama-gays but bafihlile kwayinto engayithola engangiyibona but ngingenayo sure but ngokuhamba isikhathi ngathola-ke babhebisa ukuthi nje samagezi siyabonakala samagezi bathi sifihlile sabefundisi thuyabe ishadile wedwa akashadile fine bathi-ke sinokumuntu esokufundisa yena njengamanje khona sokisa khona ngesivuna ukuthi uhlale endaweni kanje uzofuye la uyakhona ufike ufunde because ngixoshwe ngisafunda phakathi nesikole phakathi neminyaka ngila bathi sizokusiza nanyempela bathi uyavuma ngithi ngiyavuma cabanga bayangithatha bangisa i-orphanage mangifika i-orphanage ngiyakhona ba-drive it's a long distance to Hillcrest swamanje la i-Hillcrest mangifika pha sefika kusebusuku kumnyama kwakwade kuphela ugesi actually khona kumnyama kakhulu ngiqayeme ngehliswa khona kunomnisile ugunqugunqu nje kanti iy'ngane mhlawumbe nezinja noma yini iy'ngane ngingeniswa ngaphakathi ngi-introduce kumama wakhona uma sefuthi se-introduce kumama khona abefundisi into engiyibukayo since begay kanje since begay kanje abantu babebona ukuthi nami ngigay babona okay nayo gay siyambona fine into sabo ukuthi ake sisize omunye wethu noma thina sifihlile but never but asemsize so uma sesifika laphayana ila khona ke impilo kuyaqala khona futhi yakhona yashintsha introduce mama khona into yaqaliswa kakhulu kwathiwa ke uphila impilo ehlukile manje sengibuza ukuthi baphila impilo ehlukile kanjani because angaze ngibatshele ukuthi ngigay shothi ngoba bayangibona bathi uphila impilo ehlukile mangifika laphayana ke okay nangu mama uright kunje ya ngilale then ngifake ngiswe bafaneni ngiswe nabafana bodwa kuthiwa umfana phela ke ngilaliswe nabafana bodwa ekulaliswe nabafana ekuseni ngivuke ngisaqala ngisathukile phela abantu engingabazi ngibiza kuthiwa bizana siya azodla ngifake i-breakfast ekudliwe kube nje aya kufike kuqala lapho kufika abaningi badonate baletha into soqoza abantu befazana ngani yakhe into enifunayo mina mase khetho sengiyakhohlwa ukuthi no umfana sengikhuleke ngaphakathi kakhulu ke mase ngisendaweni nabantu abaningi sengidonsa ingubo zabantu besifazana babuka ukuthi hawu kwasudonsa ingubo zabantu besifazana mase sengiyadonsa umama aqala observe umuntu ongathi uyangiseka ngaleso sikhathi le orphanage ke la kuyakholwa kakhulu uJesu inkosi kakhulu uyaziswa kakhulu kube le nto ukuthi hayi okay usiyawuthatha ingubo ezikanje lana ila ngaqala khona ukuthi okay mase ngiyaveze orphanage ukuthi mina ngigay ngashintsha ngazo uqala ngafaka ingubo ngabe kwayinto engathi bayayamukela bathe ngokuhamba kwesikhathi kwaba ukuthi ke asiyamukeli ukundaba ukuthi ushintshe siyakholwa la ekhaya okay hey uyangibona ngikhuluma ngakho because I feel like I tap on what you go through and I feel like baningi abantu abafana njengathi who are going through the same situation and I am so sorry on whatever you went through uthinte nje inhliziyo yami angaze I'm in a space whereby I just want to breathe now because asibuye ku-Roxy manje I feel like uhlukumezekile went through a lot sesiwavulile la ama-worms simele siwavule now I feel like I want to know more about Roxy when you decided to become Roxy or Pride of Durban, Black Door Studio. Like I want to know the good side now of Usiyabonga, please.